Viva MK, viva! Viva MK, viva! Viva Msholozi, viva! Viva Nqamalala, viva! Viva Gedlehlekisa Zuma, viva! Yabona kunabantu abathathu ekumele bafakofe nje bafakofe impela nje bafuseke. Labantu bawu3 kumele nje basifusekele ngempela ke manje. Unumber 1 ANC Cyril Ramaphosa, kade fuck off. 29 May fuseka nje, fuseka. Wena ANC DA ne apartheid yakho fuck off, fuseka nje. 29 May fuseka ngempela ke manje. Yeah, ne apartheid yakho no kufuna ukudla iCape Town uyidle ingabi ngaphansi kweSouth Africa. Fuseka nje nokuba iscam, nokuba icolonizer, nokuba ifraudist. Number 3 IFP Nkatha freedom futseka nje nawe ke uhlangene neDA wena manje usayina isivumelwano sokuba in coalition with EDA. Kanti wena Nkatha uyini wena, umeleni wena kahle kahle? What are you standing for? Usayina kanjani ideal nama colonizers wena IFP? Usayina kanjani ideal nabantu abafuna ukudla iCape Town bahlukanise iSouth Africa phakathi? Wena IFP usayina kanjani ideal nalabo bantu labo? Number 4 wena EFF bengikuthembile wena bengikuthembile wena Malema wena. Kodwa njengamanje fokofa futseka ngempela nje wena manje. Uhlangana kanjani neANC wena uzuthi awunankinga nokuba in coalition with the ANC as long as izokwenza isekela lakho uFloyd Shivambu ukuthi abe i-Minister of Finance? Ucompromise kanjani wena Matamela Malema ngeqiniso? Uthengisa kanjani ngeqiniso Malema? Akwena Malema lo wathi wena ufuna ukwenza ngayo yonke indlela ukuthi ususe iANC kwi-presidency position. Namhlanje wena usufuna ukuba in coalition, usufuna ukuhlanganyela neANC, usufuna ikhundla wena kwi-ANC, usufuna ikhundla wena Malema kwi-ANC. Uthini ngeqembu lakhe iEFF njoba uyofuna ikhundla kwi-ANC nje? Lizosala nobani iEFF njoba usuyofuna ama position okuba iMinister of Finance kwa-ANC? What about your organization party? What about your political party? What about the ethics of EFF? What about the fundamental, the goals, the visions, the objectives, the EFF? Usuyilaqazile, usuyishiye phansi manje, usufuna wena ama position kwi-ANC. Ayifokofa ngempela ke manje. Viva MK, viva!